Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Ayikho into ebulala izwe lakithi South Africa ekhululekile njenge-crime. Okubuhlungu yenziwa izenzo nabantu labo efanele bavikele thina. Yenziwa nabantu esithembele kubo. Ayikho into ebuhlungu njengokubona ama-politicians namaphoyisa uzwe kuthiwa ba-involve ebugebengwini obuthize. Ngoba lawo bantu labo asilindele ukuthi kungathiwa benza ubugebengu. Ngisho odokotela esikhathini samanje bayabenza ubugebengu. Ngisho abameli esikhathini samanje bayabenza ubugebengu. Yebo, ngiyazi ukuthi ekugcineni kosuku uzothiwa bangabantu, kodwa umsebenzi abakuwo umsebenzi ofanele useve abantu, hayi ukuthi uqola abantu noma webela abantu. Sekuba inkinga enkulu esinayo, nayo futhi yenzeka ngenxa yokuthi kunobugebengu. Yabona lento yama-illicit goods nezinto lezi ezisimagulwayo zisuka kwamanye amazwe zize la eSouth Africa, zenzeka ngoba kunamaphoyisa involve, kunabantu abathize aba-involve abenza ukuthi lezi zinto zenzeke. Uma ngabe lobo bugebengu abukho, ngaba sikhali ngalezo zinto. Millions worth of drugs were discovered at a Clandestine laboratory in Makabanstad in the northwest by members of the Serious Organized Crime Investigation based in the Western Cape, together with Counter Narcotics and Gang Western Cape. It is alleged that the members of the Serious Organized Crime Investigations of the Directorate for Priority Crime Investigation in the Western Cape followed up information relating to a suspect that fled in a different case involving proliferation of drugs, when the information led them to a small holding in Tulwe in the northwest of Maubane in Northwest Province. Upon the Hawks' arrival, 6 suspects aged between 44 and 55 were found actively involved in the manufacturing of Mandrax. Large quantities of finished products, tablets, as well as powder were found on the scene. All 6 were arrested. Drug press, crusher machine, scales, and packaging bags seized. The 6 suspects will appear in court soon. Charges of manufacturing of drugs. Abantu abenza ubugebengu obunje ngiye ngibafisele inhlahla sengathi bangathi mabefika ejele kuvele kusuka isixakaxaka noma iziboshwa zilwe zodwa bagwazeke bashone ngoba babulala isizwe sakithi. Akekho umuntu engimfisela ukufa, kodwa sekukhona abantu manje engibafisela ukufa. Zinkabi yilaba abashushumbisa ama-drugs njengalaba. Hayi, labantu ngibafisela ukufa ngempela ngoba babulala isizwe sakithi. Iy'nkabi zona ziwese, uvela udubula umuntu ongaxabene naye, ukhanda intandane ezingenasidingo. Yazi uma ngabe udubula umuntu uthola ukuthi lo muntu uyena breadwinner, iy'ngane zakhe sezizohlupheka manje ukuya esikoleni. Iy'ngane zakhe sezizohlupheka manje, asenamuntu osezozondla. Wena uthole leyo mali leyo, wayisebenzisa layisensi yakhona yaphela. Ingakho ngibafisela ukufa labantu. Ngiyangifisa sengathi umuntu oyinkabi engathi mayifika amaphoyisa angaboni kahle akhe adonse isibhamu bavele bamdubule. In this period, the officers intercepted half a kilogram of crystal meth, 240 grams of heroin, and illicit cigarette to the value of 827,500 rand. Illicit cigarette smuggling is a major problem. As for document fraud, about 40 fraudulent travel documents were confiscated, mainly at ORTTA, CTTA, and Volksdrift port of entry. Cabanga ukuthi udaba luthinta i-border management. Ngizokwenza ivideo yayo ngoba bebene press briefing I think on Sunday la sizokhuluma khona ngeinhlelo zabo njoba kula maholiday kaDisemba, nabantu ababanjwe izolo ebebe emakhaya ngazi bebe eZimbabwe noma eMozambique belayishe ngisho isithuthuthu esizokhuluma ngayo kwivideo elandelayo. APS Mpumalanga, Delmas arrested 43-year-old man
for possession of illicit cigarette during a stop and search in Sandra. Police in Delmas, with the assistance of members of the Sandra police station and security companies, followed up on information regarding illicit cigarettes that were being transported in water tanks. A truck loaded with 12 5,000 liters water tanks were found to be stocked to capacity with different brands of cartons of illicit cigarette. Police recovered 25 pallets of illicit cigarette with estimated street value worth 17.4 million rand. The suspect from the Kingdom of Eswatini was placed under arrest for possession of illicit goods and is expected to appear before the Delmas District Court soon. Masidlulela phambili sithathe udaba lokugcina. SIU kwi-Special Investigation Unit ikhiphe nansi i-article elandelayo. KZN Education MEC ordered to discipline 16 officials involved in the awarding of 2.5 million irregular mobile toilet contract for schools. The members of the Executive Council's MEC of Education in KwaZulu-Natal has been ordered by the Special Tribunal to initiate disciplinary proceedings against multiple departmental officials implicated in the irregular awarding and extortion of a 2.5 million rand contract for chemical toilet at schools. This order was issued as part of a broader judgment that also set aside the unlawful contract and ordered the service provider Haulethu Pty Ltd to repay all profits derived from it. That MEC is ordered to institute disciplinary actions against the following officials. Ithanda intenzo ye-SIU ukuthi wakhipha amagama abo bezohlambalazeka nemndeni yabo izokwazi ukuthi iphila kahle nje, idla kahle yona, idla kodwa icala. Idla imali etholakale ngokukhwabaniswa ngokuthi kwenziwa ubugebengu nobuqili. Ngiyayithanda intenzo ye-SIU. Asifunda amagama bempela ukuze ababaziyo nemndeni yabo nabo futhi bezobona ukuthi benza into ekungafanele bayenze. Bezokwazi ukuba namahloni. Angazi noma ama-politician anayo nalento ukuthi i-shame do they feel shame nabona? Angazi noma lento uyayibulala kanye noNembeza angazi. Number 1, Miss Mgobi, Acting Director for Demand and Acquisition, member of the Quotation Evaluation Committee. Number 2, Mr. Ngcobo, Deputy Director of Finance, nominated Haulethu Pty Ltd was the chairperson of the QEC. Ms. Madiba, Acting Director of Finance, members of the QEC. Number 4, Mr. Mavundla, Admin Clerk, members of the Quotation Adjudication Committee, QAC. Number 5, Ms. Hatebe, Chief Education Specialist, Chairperson of the QAC. Ms. Gumede, Chief Director Operations Management, authorized extension of the contract with Haulethu Pty Ltd. Number 7, Ms. Naidu, Accounting Clerk, members of the QEC and allocated sign as the Budget Controller. Number 8, Ms. Mthethwa, Educational Specialist, approved the requisition and authorized to purchase. Number 9, Mr. Maharaj, Educational Specialist, member of the QAC. And number 10, Mr. Reddy, Chief Admin Clerk, approved commitments and final payment orders to Haulethu Pty Ltd. Number 11, Ms. Mabaso, Provincial Admin Clerk, approved final payment order to Haulethu Pty Ltd. Number 12, Mr. Nkosi, Educational Specialist, approved extension of the contract of Haulethu Pty Ltd. Number 13, Ms. Nkwanyana, Educational Specialist, member of the QAC. Number 14, Ms. Dlamini, Deputy Director General, IDC, approved the extensions of the contract. Number 15, Mr. Mthembu, Deputy Director General, approved the extension of the project. Number 16, Ms. Bridgelal, Admin Clerk, sign and check the final payment order. The Special Investigating Unit, SIU, welcomes this significant order by the Special Tribunal, which goes beyond declaring the contract
invalid to actively enforcing consequence management at all levels of state administration. We commend the tribunal for placing this responsibility squarely with the most senior official in the education department, reinforcing accountability where it matters most. Ama-disciplinary process afuneka abe khona bazonikwa ithuba lokuziphendulela. Kuzovela abantu abebazi ngalobuqili nabebengazi ngoba phela kuyenzeka usayine ngoba umsebenzi wakho kuwukusayina nawe uzwe ama-recommendations ngabanye kodwa uthotha ubungazi ukuthi kwenzakalani. Ayenzeke ngempela lolu daba lolu ngiyafisa mina kube khona ama-politicians azoboshwa. Yabona ngiyafisa njengoba sekwenzeke kanje saphuma nesinqumo kube khona iy'nyathelo ezizothathwa ama-politician aboshwe kubonakala impela ukuthi akudlalwa because iyona into eshodayo consequence management ukuthi umuntu uma yenza into ephuma eceleni ajeze iyona nje into engekho. Yingakho ama-politicians enza noma yini, yingakho abantu bethola ithenda yokwakha umgwaqo bengawakhi umgwaqo cause ukuthi wakhile noma kawakhanga there'll be no consequences. Kanti uma ngabe umthetho uqinile ukuthi hayi sakunikeza imali funeka uyikhokhe back lawo mali nabantu laba abakunikeza ithenda bajeze nabo, yonke into soyibona iqonda, soyibona ilunga. Angibambe le video bengithi angikwazise njengalezi zinto ezithinta izwe lethu ikakhulukazi udaba le-crime ngoba ayikho into ekhathaza i-South Africa yethu ekhululekileyo njenge-crime, ikakhulukazi ama-drugs ayalibulela izwe lakithi. Yazi uma ufika ubuka abantu okuthiwa ngamaphara, isizwe lesiya, isizwe abantu ababe namaphupho. Mina ngiyaxakeka ngoba akekho umuntu ophila la emhlabeni ongenankinga. Eyinjani lezi inkinga ezikhipha umuntu ekhaya zizombeka emgwaqweni? Ngempela abanye baze baphilela ukweba. Yazi uma ubukela khona ishow lo kabhuti labathi uprofessor angazi ama-MPTV1 noma yini la obiza khona bona labantu laba balala emgwaqweni bezozikhulumela bona uze isimo abadlula kuso. Abanye bayadlwengulwa, abanye bakutshela ukuthi umuntu kakuthenge lapha yana ngo-10 rand ngo-20 rand. Ngiyazi ukuthi amadoda ke alawulwa inkanuko. Amanye amadoda awambuki nokuthi umuntu unjani uma nje kwavuka imizwa yawo nje, hayi ke ingqondo vele ivaleke ngoba uyambuka lo muntu mhlawumbe akagezile for insuku kodwa kukhona umuntu onesibindi sokuyothenga lowo muntu loyo ngoba efuna ukumxhaphaza. Kukhona abantu abagila imikhuba ethize besithi inyanga yakhe akafuna umuntu ozolala naye ahamba ufuna bona laba. Kukhulunywa njalo ngodadewethu. Yazi uma ulalela uzothi hey kukhulunywa ngodadewethu nabafowethu. Kukhona ngisho umuntu lapho ufika athi ufuna ukuthenga insizwa, ufuna indoda bamthengise izidele, indoda izidele izazi ukuthi kodwa ngenxa yokuthi ufuna ukubhema ezazi ukuthi akalona lolu hlobo oluthandana nobulili obufanayo kodwa ngenxa yokuthi ufuna into azolala ibhemile uzozinikela kuleso simo. Angiyibambe le video mina nawe bese sidibana kwi video elandelayo. Ngiyabonga.